Mfethu, kahle kahle indaba ozihlezi sibizela la. Ama nga. Ayi, asimlindi. Sanibona. Obama nje labo. Cha, osisi bami lapho. Obani amagama enu? Amanisisa owethu. Uze sisika owethu. Okay, siyandamukela ngempilo yokudrama. Idrama yani pho? Manje uyazi ukuthi uzefuna idrama. Hayibo, usukudakela wena. Yini njalo engikudakelayo? Ngibhedanga sisi, angibhedanga sisi. Ilwani ngingathi lokhu niyasabana. Kulwe ba thina futhi. Manje uwena wasilamula. Ngalamula ngoba nguwe owasukela omunye. Ngangimsukela ngani? Hayibo, wakhohlwa omunye. Cha, iyabhola impilo yenu. Ayikho, ngiqinisile. Ngithi niyabona-ke manje nenzeni? Wona ngisukela sesenzeni thina manje? Hayibo wena, usungidakela wena. Hayibo mina, usungidakela. Eyi, ngiyehlela Nkosi. Ha. I wonder niyayibuza ukuthi nginibizeleni la. Sho mfethu, siyayibuza vele ukuthi sikusibizeleni la. Into encane enginibizele yona la. Ngithinta funa abafana abathanda ukuba la mina manje ngifuna uyiqeda yonke le nto. Ayikho ukuthi ndoda senzeni. Ngithinta sifuna sibe yithimu, sihlangane, siyilwise yonke le nto. Uyadlala lo mjita, ngathi sizikhwepha nje. Ngizofundisa okuncane kokushaya. Sase yini inhloso yakho ndoda lento ofuna ukuyenza? Sengikhathele ngishito ukubona abanye abantu besifazane beshawa nabanye besilisa bebabodwa. Namhlanje ngicabanga ukuvusa ikhuculula everything. Hawu, khuculula everything pho. Yes, ikhuculula everything, size nje abantu emphakathini. So si on. Sezuma ingoma. Siyabasiza, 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 siyabasiza. Uzesoli, cela uze la kancane. Yini ufunani? Yazi besikade ngiphathele wona. Ha, ubani lo? Ah, ngiyabonga. Hey, anything for you. Ngiyacela ngicela inkomo. Yazi sewungamsiki kodwa namhlanje ngizokutshela.